Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Kucelwa bonke ababhishobhi, bonke abefundisi abangaphumelela kusasa sizobe siye kwaNkonyane, bese siphinde futhi siya e-police station ngo-8 ekuseni sobe siyobona umphathi steshi wasosizweni ngo-8 ekuseni, sonke sihlangane egeyithini osizweni, silandele umzimba kababa uNkonyane la obekwe khona. Amaphoyisa baqala uphenyo ke bathi ukulisheshisa uphenyo ngoba kubekeka ngathi amaphoyisa akakwazi ukwenza uphenyo ngendlela ebesifuna ngayo nangendlela oluphuthumayo, ngoba kuze kube namhlanje awaziwa umzimba kababa uNkonyane ukuthi watshalwa kuphi, noma mhlawumbe usesemakhazeni asecebo lethu, ngoba phela ibona abantu laba begcina umzimba bewukhipha emathole. Ukutshontshwa komzimba ungaziwa kuyichilo kithina bafundisi, kuyichilo kuthina baholi. Niyamazi uNkonyane ukuthi uNkonyane ufana nensila kaZayoni jikelele. Uma kukhona into eyenzeka eNdlunkulu, wonke izindlu ey'ncane ziyalimala endleleni. Silapho la esikhona, ngakho-ke eGoli ukhona uBishop Nkosi, uBZ, abamaziyo bamfonele, sizoyibhala futhi ney'namba zakhe la. Pretoria ukhona uBishop Ntshangase, wakhona futhi eNyonini. E-KZN ukhona uBishop Ngcobo, abadinga indlela yokuya khona laphayana osizweni. Siyakofaka icala lamaphoyisa ukungakwazi ukuvikela i-court order, ngoba ayikwazi i-court order ukuthi izovimba umngcwabo, kodwa umngcwabo umuntu ongcwatshwayo engekho ebhokisini. Kubalulekile ukuthi basivulele lelo cala, siyalifuna livulwe yithi thina befundisi lelo cala, ukuthi awukwazi ukuthi uthi i-court order izovikela ukuthi umuntu angangcwatshwa, kanti umuntu ongcwatshwayo akekho ebhokisini. Amaphoyisa agcine engamfuni futhi ukuthi ushonephi lo muntu ophume nge-court order, ngoba i-court order yenziwa ngemali eshisiwe. So kubalulekile ukuthi atholakale umuntu okuyena owasayinela umzimba ecebo lethu, ngoba nalo icebo lethu leli bafowethu asiphumeni kulona ngoba alisizanga. Thina njengabefundisi siyabona ukuthi lahlangana ney'gebengu nje ezayizontshontsha umzimba kababa uNkonyane. Sizokubeka kucace lokho, ngoba umuntu osajoyina ecebo lethu kufanele acabange kabili for the sake yokuthi bakwazi ukwenza this unethical behavior yokuthi bathathe umzimba kaNkonyane bahlangane ney'gebengu ezawulahlayo. Lokho kukodwa kusho ukuthi akuyona inkampani esingayethemba. Ngiyaxolisa kakhulu kudadewethu uMamCoyi, ngoba ngendlela nami engimazi ngayo bengazi ukuthi angafinyelela kulento yokuthi inkampani yabo ibe involve kwisimo, kwiskandal esimbi kangaka esehlisa uZayoni wonke usibeke phansi. Bafundisi, kusasa ababhishobhi, amahedi amabandla siyawadinga eNewcastle. Khathi kuzohlanganwa kuxoxwe nangesimo-ke sonke sokuthi njengamanje senze njani njengabefundisi. Kumele ubaba uNkonyane engcwatshwe ngesizotha, kumele ubaba uNkonyane ekhishiwe la efihlwe khona, sikwazi ukubuyela khona siyomngcwaba ngendlela enesithunzi nenesizotha. Ilokho-ke nje singakusho bafowethu. Amaphoyisa namanje solokhu sishilo, baba uMkhwanazi ngenelela, musani ukuthula amaphoyisa ehlulwe yi-court order ukuyiseva ngendlela efanele. Futhi musani ukuyeka ukungawubophi ucebo lethu. Sifuna ukuriphotha nakulaba bantu abagada ezomngcwaba. Nakhona sibhalile incwadi sizoyifaka futhi eshoyo ukuthi sicela inkampani sidatshulwe isitifiketi, bese siyaqala futhi sikwazi ukuthi kwenziwe uphenyo, ngoba into abayenzile ayikho inhle, ayifuneki.
angeke sikwazi ukuqhubeka ney'gebengu emngcwabeni kungcwatshwa abantu kungebona abantu ekufanele ngabe bayangcwatshwa. Yilokho kakhulu bafowethu, asikwazi ukusuka singobhishobhi siyongcwaba iy'tini, cha ngeke kwenzeke lokho, siyakuphika lokho. So yilokho-ke bafowethu, ofuna ukungithinta 061 525 2949. Siyahamba-ke siyasuka nje manje sibheke eNyukhasela. Cha, iy'ngubo zenkonzo ngeke siy'gqoke kusasa, kodwa-ke nje sizobe sikhona, mhlawumbe sofaka okhololo ukukhombisa ukuthi singabantu bekleji, sizobe sifake okhololo kusasa. Wonke umuntu la obe-involve ekulahlweni komzimba kababa uNkonyane, cha bandla akhululeke nje, siyobatatulula bonke. Nenkampani ebi-involve nayo siyoyivala, kanye namaphoyisa abekade ehluleka ukuseva i-protection ilokuze i-court order, sizobabopha, sizoba-claim-a, because awukwazi ukuthi entweni enkulu kangaka wenze lento eyenzekile. Siyabonga bafowethu nonke-ke, siyacela sizoba nayo futhi i-account la khona, nakhona i-account ayikuze kube kangcobo ngoba ngiyazi mase kube yami ngizohambe ningimemeza. Cha, izoba umuntu okuyena obekade evele edila nezindaba zakhona lapha kwaNkonyane, sikwazi ukuthi sicontribute, abakhona bakwazi ukuvula amacala aphinde angcwatshwe uNkonyane ngesizotha esimfanele, hhayi ngaleli hlazo esifakeke kulo. Siyabonga-ke nonke, sithi-ke bafowethu baholi, niyadingeka eNyukhasela. Bonke abafuna ukuba involved basithinte, noma bengasayanga kodwa basithinte, basho ukuthi nathi siyafuna ukuthi sazi ukuthi kuqhubekani, so that sizokwazi ukuthi siphosa lawo masente siyowaphosa, ngoba kufaneke sibuye sizongcwaba kabusha umzimba mase siwutholile. Njengamanje sisakowufuna umzimba, sisakowufuna.